Loyo ongumculi kaMaskandi odume kakhulu uKhuzani indlamlenze umfokampungose uchaze kabanzi ngempilo yakhe emsakazweni uKhozi FM ohlelweni noZanele Mbokazi i-Eshilo ngesikhathi lapho enaba kabanzi ngempilo yakhe ukuthi wayekabhekana nomzimba alale emjondolo ngesikhathi security waphinde wachaza ukuthi wangena kanjani emculweni nakuba namhlanje ikusasa lakhe liqhakazile akazange aliphose ithawula noma ke kungesona isitori sakhe sokuqala xoxa sokhumbula ukuthi wakwasixoxa lapha kwi podcast engichili kaMG ngonyaka ka2020 uma ngaba ngoka 2021. Mina bengihlala by 2013 abalandeli bebefike bezongibona bebazi ukuthi bengihlala emkhukhwini. Umalina ngimuvele ngala kulolu lunye uhlangothi ngoba imvula beyinetha. Angizange kodwa ngaze ngagive up empilweni. So uma kwehla abasebenzi bezobabaza kanti ngelinye ilanga ngizovela SABC1 kwi-Rose. Bangibona babuye futhi ngoMonday ekseni kwayibona bathi sikubonile ku TV wena. Usuphuma na ku TV futhi wena. Sengiphuma na ku TV kodwa ngihleli la. Hayi ngithi hayi yabona le ndaba esenkulu. Kanti lapho engisebenza khona kunomuntu ozothi mayisuka lapho azosebenza lapha kwaZulu-Natal. Kwenye yenkampani enkulu. Enokuhlela ama-event. Uma sebefika la eKwaZulu-Natal esesebenza athola iposition enkulu. Lo muntu wayengibona ku front page ngisegate. Uma ifika la wonke ama-event ababe wahlela wathi mina kunomfana yedwa engimazi OkaMaskandi uKhuzani. Ngicela simfake kuona wonke ama-programs. Alemcimbi esiyenzayo ngasebenza kuleyo mcimbi ngaze ngakwazi ukuthenga imoto ngenxa yomuntu owangibona ngihlezi egate.